uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ngokudilitha. Ngizocela nje ukubonga uNkulunkulu ngomkhuleko wabaseRoma 10:9. Uma wami udlulile emhlabeni last week. Abazali bami-ke abasibo abantu abasindisiwe. Abayithathi nje serious indaba yensindiso, kodwa lokho bekungiphatha kabi impela nami ukuthi abazali bami abasindisiwe, kodwa mina iqiniso ngiyalazi. Kodwa nje cha, kubona kunzima. Ngambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngelanga ayizoshona ngalo. Sakhuleka umkhuleko wabaseRoma 10:9 ehudini, la elele khona wamvuma uJesu njengeNkosi nomsindisi wempilo yakhe. Kanti kuzosavele ngalelo langa edlulile emhlabeni. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ukuthi ngamahora akhe okugcina emhlabeni wamvuma uJesu njengeNkosi nomsindisi wempilo yakhe. Kangangokuthi ngathi uma ngizwa imeseji yokuthi udlulile emhlabeni ngaba nokuthula, ngajabula ngaphakathi kimi ukuthi umamukele uJesu njengeNkosi nomsindisi wempilo yakhe ngey'khathi zokugcina. Njengoba ubaba naye akasho athi abanye bayawuthola umusa ngey'khathi zokugcina bamamukele uJesu njengeNkosi nomsindisi, bakhuleke umkhuleko kaRomans 10:9. So kwenzeka kanjalo-ke nakuma wami. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicala nje ngangilo ngizizwa nginalo ukuthi bona abasindisiwe, kodwa mina iqiniso ngiyalazi. Ngezwa nginokukhululeka nokuthula okukhulu ngaphakathi kimi. So siyabonga kakhulu Baba ngey'mfundiso ezinhle ezakhayo nezisikhulisayo uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Baba uTsibande, ngithi angithumele lokhu, ngiyazi ukuthi uyakhala ngokuthi unama-VN amaningi okumele uwaphendule, but ngithi angidlulise nje ukubonga kuNkulunkulu ngoba ungenzele kukhulu. Angazi ngizothula ngithini, akuvumi ukuthi ngihlale. Kade wakwenza lokhu Jehova, kodwa ngoba bengisalinda ukuthi ngiqale ngifake okweshumi bese ngiyachaza ukuthi Baba, siyabonga kakhulu imikhuleko osikhulekela yona, nokuthi nje imikhosi esiyithathayo nathi siyikhalela kuNkulunkulu uyasizwa siphendule. Ngangike ngasho Baba ukuthi sebengehlisele la imali ekade benginika yona ukuthi ngikwazi ukuziphilisa njengomuntu ongasasebenzi osethola ama-benefits akulelizwe. Wavele nje usathane wabona nje ukuthi sengiqale ukukhipha okweshumi, hhayi wavele wangilwisa ngokuthi bakhathe yonke into, bayikhathe. Ngasho nakukuthi bangimangazile, but-ke sengivele ngifuna ukubuyela ekhaya. Cha, ngakhala-ke nokho kuNkulunkulu, ngase ngibabhalela incwadi. Ngasibeka isimo sami ukuthi nakhu. uNkulunkulu wangenzela isimanga, uyazi bangiphendula kahle, abangitshelanga isizathu ukuthi yini, kodwa nje bavela imali bayibuyisela la kade ikhona. Base bengirifanda futhi eyalezi inyanga ngithezu-3 abase beyibambile. Yingakho nje ubona ngathi okweshumi kwale nyanga kuthe xaxa. Ngayitshela nje ukuthi ngalesa sikhathi usathane engilwisa beyibamba imali, ngathi ngizokwethembeka noma usathane benze bayinciphisa, kodwa mina ngizokwethembeka kokweshumi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ekuthembekeni kwami naye uye wathembeka. Ngathi uma ngikhala kuye wabenza bangibuyisela. Bekuyilokho Baba, ngithi angibonge nje amandla kaNkulunkulu ukuthi uJehova uyamangalisa. Akasishiyi ngempela, ushilo wathi angeke amshiye omethemba, angeke amiyeke futhi. Kunalokhu ubusisiwe obeka ithemba lakhe kuye nowenza yena abe ithemba lakhe. Ngiyabonga Baba uTsibande. Uqhubeke baba wethu ukusikhulekela, nathi uNkulunkulu asiphe amandla sikhuleke singaphezi, ngoba likhe elinye ithemba, uJesu Kristu kuphela oyithemba lethu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kuwe Baba, ngiyabingelela kumama uMpostoli Ntsibande,
Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, nami ngithi angilethe ubufakazi bemandla eNkosi Jesu Kristu negama leNkosi Jesu Kristu. Solo baba, ngiyabonga kakhulu ukuphumelela emkhosini wePhasika. Ngajabula kakhulu solo ngiyabuva babemnanzi bakhona Phasikeni, inkonzo yonke beyimnanzi. Nami ngiletha nje ukubonga kakhulu. Solo ngabuya ePhasikeni ngiyaweva emandla elivi laNkulunkulu eti kwami, impilo yami ngiyayiva isachubeka nekujabula. Ngiyakuva futhi nekushintsha babe, kusonzela nje kakhulu kuNkulunkulu. Nala mandla nje-ke ekukhuluma ngaNkulunkulu ngiyaweva babe. Lokusho ukuthi nje emkhosini wePhasika ngakuva kukhululeka, ngayeva ukuthi kukhona la ngikhululeka khona ekutholeni emandla ekuchubeka nekukhuluma ngaNkulunkulu nekukhuluma ngeligama leNkosi yethu uJesu Kristu. Futhi nje angilethe lobo bufakazi babe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithanda ukudlulisa lobu bufakazi, nakube sebuthatha isikhathi eside ngingabudlulisi, kodwa enhlizweni yami namhlanje ngithi nje ake ngibudlulise. uNkulunkulu uyangimangalisa. Selokhu ngiqalile ukunikela, ngikhipha nje okweshumi ekhaya lezwi, uNkulunkulu ungenzela izimangaliso. Kunendawo esisanda ukuhlala kuyo, siqala ukuhlala ngoFebhuwari. Isimanga engike ngisibone uNkulunkulu yenzele sona esisha, siye sigcwalise igesi encane lena ekuthiwa ngicanga ukuthi number 3 encane nje yokugcina, siyigcwalise. Kodwa before bese siyigcwalise leyo gesi ithathe mhlampe only 2 weeks isiphelile. Kodwa njengamanje selokhu nje ngiqale ukukhipha okweshumi, igesi leyo sayigcwalisa singena la endaweni entsha engisanda ukuyithola esihlala kuyona February. Kwathi March ize yaphela ngo-April. Kwakungimangaza konke lokho. Even ngisho ugesi, masithenga ugesi siwufaka kule ndawo entsha esihlala kuyona, u-R100 uyithatha iy'nsuku ey'ningi, awusenzeki njengoba bekwenzeka kwendaweni endala ebesihlala kuyona. uNkulunkulu uyangimangaza ngoba kwesinye isikhathi besize sifake uze lapha ko-400 ugesi mhlampe ephenduka ngenyanga, noma ngaba u-450 ngenyanga. Nginalobo bufakazi nje ukuthi uNkulunkulu uyangimangaza. Selokhu nje ngiqalile ukukhokha okweshumi ekhaya lezwi, nginalobo bufakazi namanje ngiyamangala. Bengize ngikhulume ney'ngane ngithi, Nkosi yami, yazi lokhu okwenzekayo ngiyaqala ukukubona empilweni yami. Ngiyambona uNkulunkulu uyakukhuza okudlayo ey'ndaweni ey'ningi, ey'ntweni ey'ningi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nginobufakazi obuningi, kodwa nje ngizodamane ngibudlulisa ngabunye ngabunye. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wami, ngiyakubingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Ngibingelele noma egameni likaJesu. Ngiyathemba ukuthi Baba niyaphila, nathi uNkulunkulu sasigcinile egameni likaJesu. Baba, ngithi angisondele phambili enkonzweni yangoLwesihlanu ukhuluma ngokuthanda umakhelwane. Baba, suveza abazalwane ababelukwana noyelukwa. Baba, ngicela ukuza phambili, ngiyamcela uNkosi uJesu angihlanze, angihlambulule. Ngiyacela Baba ungithethelele. Ngalala nje ngingakhululekile ngithi uzoshaya nini umsombuluko ukuze ngizoyicelela uxolo kubaba, ngizicelele uxolo eNkosini uJesu. Baba, ngiyacela ungithethelele nje kakhulu, ngonile nje kakhulu nje ngohlobo olumangalisayo. Ngiyacela Baba ungithethelele, ngiyizwe kahle inkonzo ngoLwesihlanu, ingathinteka ngohlobo olumangalisayo ngathi iy'nkosi uJesu mina. Ngiyacela Nkosi ungiphe amandla ukuthi ngixolise egameni likaJesu. Baba, imbangela yakonke ngangazi. Kokuqala nje ukuluka endlini yenkonzo, Baba, ngiyaxolisa. Okwesibili, Baba, ngangazi ukuthi kade sengiyongena ecaleni. Umntwana lona sahleli naye, shuthi sekuyilungisela ukuyolalwa. Shuthi bese echaza ukuthi ufundaphi kanjani. Bese ngithi mina, hawu, ufunda esikoleni ukuthi eThawini, yamazi umfana owukuthi kwasisi wami. Athi ngiyehhe, uyamazi. Athi yena ufunda i-keyboard. Athi mina, yehhe.
Bese siguga athi hawu indaba ufunda kanjani iy'nwele ngoba phela usumzalwane akufanele sisebenze emasaluni noma siluke emasaluni yonke lonto. Athi wafika engasekho okunye engakwenza wafica sekusele kona kuphela wayesekuthatha-ke. Sathina hawu uma uphuma-ke ekufundeni uzohamba uyoluka amakhanda. Athi akana-choice uzohamba uluka amakhanda. Asikhombise-ke yonke-ke zimluko yey'nwele. Bese sithi mina ungaphuma ngiluka ngesandla. Athi ma ngakuluka ngesandla ngoba ngathi mina angifundi okuxhunyiwe zonke izinto ukuluka ngesandla nje ukuthi iy'nwele ngikwazi ukufaka iy'duku. Ithi yebo. Mase siyolala babengane nansi. Hayi ngizokuluka ngithi mntanami ungangilukise ku-late. Uzongiluka kusasa. Athi hayi ngakulunga. Ngithi mina hhayi yeka kanjalo ungabisangiluka kade ingane angikazi sengizongena ecaleni. Ngihambe-ke baba sekwenye iroom kusho ukuthi kade sisanda ukwakhiwa sifica abazali babelele lapho. Singene phakathi-ke ingane-ke bese iyangiluka. Kade izothatha i-suitcase ngiyitshela ukuthi elayo i-suitcase egibela phezu kwalo taxi lona elayo. Ungena umzalwane asho ukuthi i-suitcase elakhe. Bese ngithi mina xolisa ngoba yena yaphendula ngendlela engekho right. Ngathi mina xolisa. Bisho ithi iyaxolisa-ke. Baba ngiyacela nje ukuxolisa kakhulu kube ngangazi ukuthi ngiyona ngaba ngivuma-ke nasekuqaleni. Baba ngiyacela nje uNkosi uJesu angithethelele. uJesu Kristu.